Wezinsizwa hlangana hlangana kwamanxili hlangana hlangana ubanyawo hlangana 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 entanyeni hlangana hlangana impofane hlangana hlangana wemabhungu hlangana hlangana ishequthu hlangana hlangana wamuhle mshelo ngiyathanda wamuhle mshelo ngiyathanda wamuhle mshelo ngiyathanda wamuhle mshelo ngiyathanda wezinsizwa hlangana hlangana wemabhungu hlangana hlangana. Nginibingelele balandeli bomculo, ikakhulukazi abalandeli bomculo kaMaskandi. Lona onibingelelayo uNhlanhla wakwaSibisi endaweni yaseNquthu, owaziwa-ke emculweni kaMaskandi ngegama likaQondanisa, wodumo lwengoma ethi uDenelon. Ngilapha nje ngize kini ngizothula i-album yami okuyicwecwe lami elisha lesibili esihloko esithi i-Miscarriage. Kule album lena ngicabanga ukuthi ngizoyithokozela kakhulu ngoba indlela engisebenze ngayo angazi ukuthi ngichaza ngithini nje, ngisebenze kahle kakhulu futhi ngimiselile kakhulu njengokujwayelekile, njengoba ngifikile emculweni kaMaskandi ngithe nje ngiqala ukufika nangemukela kahle. Namanje ngisabuye ngawo futhi lowo mfutho futhi engibuye ngawo nje ungaphezulu kakhulu ngane zakwethu. I-support nje engayidinga kini, ngicela-ke ukuthi le CD lena mase nehla niye emakhaya nonke nendle nayo seniyitholile seniyizwile, ngoba phela ngiphethe iy'ngoma ezimnandi kakhulu laphayana. Kuney'ngoma laphana ey'fana nezithi i-Miscarriage, kuney'ngoma laphayana ey'fana nezithi iqhawe lami, kuney'ngoma laphayana ezithi wangithinta intawu edolo wenzani noma ngiyisiqhaza ngayo imizi. Leyo ngoma leyo ngicabanga ukuthi ingoma mhlawumbe engafike futhi ithandeke kakhulu ngoba kubantu abasha kukhona lapho ebathinta khona, kanti futhi noma kwethu usukhule kangakanani kuyenzeka ukuthi ugcine ngawo sewunyakaza ngenxa yokuthi kunento ethile efike yenzeke uma uzwe leya ngoma leyana. Ngiliphethe nanehawu njengoba phela ngensizwa nami ngaqhathwa, ngiyakwazi ukuthi uma ngigiya nami ngikuzwakala ukuthi cha sekugiyayo insizwa manje eyaziyo ukuthi nayo emculweni kaMaskandi izokwenzani. Kodwa-ke angizile ngokuzodelela, engize ngakho kakhulu nje ngizodlulisa umyalezo kunina enilandela umculo kaMaskandi noma mhlawumbe noma wethu ulandela luphi uhlobo lomculo. Ngicabanga ukuthi nawe kuzokwenzeka ukuthi ugcine nawe usuyitholela ingoma ongayithanda le-album. Wedalwa ngithintana wangithinta enhlawa edolo wenzani noma ngisiqhaza ngaye imizwa thembala. Wedalwa ngithintana wangithinta enhlawa edolo wenzani noma ngisiqhaza ngaye imizwa thembala noma ngafundile ngaye imizwa thembala mawusungibambala nami-ke dali ngiyajabula mawusungithintana ungenza dali ngithokoze. Wethemba lami naye imizwa thembala, wethemba lami naye imizwa thembala mayethonono wami wedali ngiyajabula wesithandwa sami ungenza dali ngithokoze. Ngidlulisa ukubonga okukhulu kubantu engisebenzisane nabo kule album lena. Njengama featuring ngisebenze laphana noMaphilisi, ngaphinde futhi ngasebenza noNozipho Phungula, ngaphinde futhi ngayosebenza nomama uThandoluni Phungula. Bese-ke nje kuba ibona bonke abantu engisebenze nabo kuyinsimbi kusuke studio. Ngiyabonga kakhulu bafowethu nje, ngiphinde futhi ngizobonga nalaphana kwikhampani engisebenzisana nayo-ke okuyiliqhude. Cha, i-team nje isayibambile futhi saphusha kahle kakhulu, kumnandi nje, ngiyabonga kakhulu. Ngiphuphe iphupho izola ngazi ngalichaza nje, ngaphupha umntwana wami ongasekho emhlabeni. Ngiphuphe iphupho izola ngazi ngalichaza nje, ngaphupha umntwana wami ongasekho emhlabeni. Yethi mama ngisacela igama lami lapha engihlezi khona kunzima. Yethi mama ngisacela igama lami lapha engihlezi khona kunzima. Abantwana bami sebenamagama kodwa mina awungithanda. Abantwana bami sebenamagama kodwa mina awungithanda. Ngiphuphe iphupho izola ngazi ngalichaza nje, ngaphupha umntwana wami ongasekho emhlabeni. Waba imiscarriage ukuphuphumelwa isisu, ngabe usekhulile umntana useyindoda manje. Waba imiscarriage ukuphuphumelwa isisu, ngabe usekhulile umntana useyindoda manje. Ngiphuphe iphupho izola ngazi ngalichaza nje, ngaphupha umntwana wami ongasekho emhlabeni. Bafethu, bodadewethu, obaba nomama nezinsizwa mahostela, ngiyangicela ngane zakwethu ngosuku lokuphuma kwe-album yami umhla ka-7, ngicela niphuthume ey'tolo niyothenga lo msebenzi lona ohloko sithi i-miscarriage uqondanisa. Ngane zakwethu kusetshenziwe kakhulu laphana, ngiyayibongela.